Namhlanje kuyo chat sizonethulela uAziwe. Lana ngikhuluma ngodade, umngane ozikhethele ukuphila impilo eqhakazile ezibiza ngepositive influencer. uAziwe namhlanje usiqoqela indaba yakhe futhi eziqeshini ezimbalwa ezilandelayo sizobe sifunda le ndaba imqinise kanjani. Sakubingelela Aziwe, kuyintokozo ukuhlanganyela nawe namuhla nasemavikini ambalwa alandelayo. Ngaphambi kokuthi siqhubeke sifuna ukwazi ukuthi ubani uAziwe. uAziwe intokazi eneminyaka engu-22 ubudala. Ezithobile kakhulu, kumnandi ukuhlala naye, usanda kuthola indlela yakhe yohambo lwempilo yakhe nendawo yakhe kulomhlaba. Ukuzwa ukuthi umuntu usehambeni futhi uzitholela indawo yakhe kulomhlaba, kusobala ukuthi kube nezikhathi lapho uzizwe ulahlekile. Yebo, kwaba khona lapho ngazizwa ngilahlekile kancane. Kwakunyaka ka-2014 ngifunda ugrade 7. Ilapho-ke ngathola ukuthi ngine-HIV. Ngangihambe nomama wami ngalolo suku ngiye kudokotela. Kwakunomuthi engangiwuphuza ngiwusebenzisa engangingazi ukuthi ngowani. Ingalolo suku-ke lapho ngatshelwa khona ukuthi ngine-HIV. Kusukela lapho-ke kwaqala khona uhambo olude kakhulu. Uthola lezi ndaba zokuthi une-HIV ngesikhathi ufunda ugrade 7. Yebo, kwaba kanjalo. Wangibuza ukuthi uyazi ukuthi yini le mithi iyani. Ngabe ngingazi. Wangitshela ukuthi yimishanguzo ngoba une-HIV. Yebo, futhi kube uhambo olude kusukela ngalolo suku kuze kube manje. Wazizwa unjani ngaso sikhathi? Engazizwa ngithukuthele, ngazizwa nginamahloni. Ngaba nomzwa ngedwa. Ngikhumbula ngizibuza ukuthi kungani kube yimina kubantu abaningi kangaka emhlabeni. Ngazizwa nginamahloni ngenxa yezizathu ezithile. Ngangizizwa nginamahloni ngenxa yezizathu ezithile. Ngangizizwa ngihlukile uma ngiqhathaniswa nanombani omunye. Abangani bami, ezinye izingane zasekhaya, ezinye izingane zaseklasini, nalabo engangifunda nabo. Kwakunemizwa eminingi ehlukene ekhanda lami ngaleso sikhathi. Ngikhumbula ngizizwa ngithukuthele ngoba ngangisemncane. Uqhubeka kulolu hambo lwakho Aziwe. Ufike nini lo mzuzu wena lapho usubona ukuthi ngeke uvumele i-HIV ikutshele ukuthi ungubani? Kwakungonyaka ka-2015 ngemuva konyaka lapho u-anti wami eseshonile ngenxa yokungawaphuzi ngendlela amaphilisi akhe. Kungaleso sikhathi-ke lapho ngazitshela khona ukuthi uyazi ukuthini? Angeke ngivumele into engikwaziyo ukuyilawula ithathe isinqumo ngempilo yami. Yilapho-ke ngathatha khona isinqumo ukuthi kuzofanele ngiqale ngithathe isinqumo sokuzamukela. Yebo, futhi angihlukile kunombani okhona endlini. Iyo Chats ididiyelwe iZoe Life, i-South African NGO. Uma udinga ulwazi ngamanye ama-projects esiwenzayo, sicela usisendele umyalezo ku info@zoe-life.co.za.